Bafethu, kunengane engiyibonile izolo, igama layo Luthando, yinhle. Noma ngicela ningisiza ngiyishele le ngane. Ubone kuphi? Esitolo ngihamba nami. Ha. Ayikho ubungakusiza. Hayi mina madoda, hayi ngeke, hayi ngikusaba kabi ukushela futhi iy'ntombi hayi ngiyiboni. Ubeyeka nini anti ukusaba ndoda? Hayi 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 ngeke, Ingakho madoda. ngingafuni ukuhamba nawe. Hayi madoda ngeke, hayi iy'ntombi hayi ngeke kulungile. Yini zakwenzani intombi baba? Hayi ubona nje kuningi kakhulu nje ngingikwazi nami ukuchazela ukuthi hayi hayi ayikho. Awe madoda mandla. Oye, Thabiso. Bolovo ngisanazi bolovo. Ayisibona madoda. Bafethu kunengane ngibonile laphana bafethu manje khona umjita engifunela yena. Umjita unjani ngoluthando uthi uyambona. Angimbamba mfethu. Manje mfethu senza njani-ke ngaye mfethu? Isobona, sobona. Hayi bafethu wena mfethu yiphi intombi oke wayibona mfethu oyishaya ngayo mfethu? Ayikho baba. Ayikho ngubani intombi mfethu? Ayikho intombi yazi ingoba ingivida ningitatazele ngendlela engayiqondi. Hayi kanti wena mfethu uma ufika kuyo ntombi ingane mfethu urelax mfethu uyitshele mfethu ukuthi wena unjani ngayo mfethu. Bolovo ngithini nina bafethu asilule iy'nyawo bafethu sinyuke ngaphezulu mhlawumbe soyibona lezi y'ngane. Sure, sure. Ayi plan le. Moja siluleni bolovo. Hey, ngaze ngaqaleka osukwini. Mfethu uyayizwa ndoda, anizwa bafethu. Eyi mina ngiyayizwa mfethu, nawo la majita la bafethu, avele sibabambe inkunzi bafana. Asishone kuwona. Hey madoda, hamba kanjani? Afethu ngiphi isikhathi bro? Mama doda sifuna isikhathi noma endleleni. Afethu, siphi isikhathi? Usipha lesikhathi noma ngeke? Hayi bo madoda ngeke siwahloniphe isikhathi noma endleleni sohamba kanjani noma endleleni. Mfethu, Hayi madoda sibambeza sifuna nesijahile madoda. sema madoda ngimanje. Hayi madoda hayi Ngimanje. Hawu mfethu hawu mfethu kephi? Futhi ifoni yami mfethu. Mfethu. Ifoni yami. Bafethu lawo lo samaya sabaya kuzithatha kancane. Hey, Lindani Dlamini, namhlanje ngizokuthwebula, ngifuna sami sekhaya ungisebenzele konke engikushoyo ukulalele. Hey, hey. Lindani Dlamini, kusukela namhlanje ngifuna ukuthi usebenzele mina sami sekhaya, wenze yonke into engiyishoyo, ulalele mina. Hey, hey, Tsamba, kuzomele ukwamukele sengikushilo. Hey, hey, akusikho ukuthanda kwami, ukuthanda kwenhliziyo yami, kodwa kusukela namhlanje asambe siyekhaya. Hey, hey, hey. Ngiyakhathala. Ngikhathalekile. Bazosigijimisa abafana. Yibo. Hayibo. Hayi labafana basijwayela kabi ngempela. Bafethu. Basigijimisa kanje. Phela sinayo intombi, phela sekumakhosi bafethu solanda umuthi wentombi, ayikho lento. Eh? Ya ngempela mfethu. Esinayo imali. Sujwa nje bafana. Ngithi qondeke. Hayi tasiqonde. Siye bafana. Behlule labafana abancane. Alindwe. Sabini, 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 sabini. Ikhona-ke hey hey bo umuthi wami awusekho phekwabo mfana phekwabo mfana phekwabo mfana. Emadoda manibuka sebenza odala Nama ngibona bafana. Mina ngiyayithemba le nyanga le. Into embi kanje. Hey bafethu bukanini bafethu. Yey, yey, yey.